أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. Icela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Wonke umphefumulo uzokunambitha ukufa. Futhi ngempela umuntu nomuntu uyobona isibusiso sakhe ngelanga lokwahlulelwa ngendlela enze ngayo emhlabeni. Umuntu nomuntu uyovuzwa ngokwemisebenzi yakhe. Bafowethu nodadewethu, abadala nabancane, sengathi umdali angaba nomusa kithi sonke. Siyekele ukuqhuba amakhanda aqinile, senze ngathi asiboni sibona. Vuka mawulele. Singakafiki isikhathi lapho kuzohlatshwa khona umkhosi ngawe, kuthiwa hawu bakithi ubambekile, akaphilile kahle, impilo yakhe ayikho right. Ngizwile nje ngithe noma ngikhuluma naye nje ocingweni, bayangifihlela nje ekhaya ukuthi lo muntu lo akekho right, kodwa ngimzwile nje mangikhuluma naye ecingweni ukuthi hayi, lo muntu lo akekho right. Kuzothi kusenjalo kungene olunye ucingo futhi oluthini, hayi bafowethu kuyabheda, ngempela kwembula kuyembeswa, sesingalindela noma yini. Bayaqala abantu uma besho njalo sebeyalahla ithemba ngoba bayayibona impawu. Uthi usathi uhleli bakufonele, akekho yini udokotela omaziyo Nkosi yami ongasisiza ngoba hayi isibhedlela sesitulekile yiso, sesicabanga ukuya kuma-private doctors manje. Sifuna udokotha ngempela owaziyo umsebenzi wakhe, angakhathazeki ngemali. Imali yindodla, imali ikhona. Bayabizwa odokotela inhlobo ngeinhlobo zodokotela abazokuxilonga. Ngaleso sikhathi wena ogulayo usubona impilo ngenye indlela. Usubabheka laba abazama usizo, abakuzamela usizo, uyababona ukuthi manje sebeyichithela isikhathi sabo. Bayichitha nje imali ngoba wena usuyabona ukuthi hayi manje kinakho sekuyisikhathi. Usuyabona ukuthi kubo bonke labo dokotela laba akekho ngayilapha lento le engibambile. Usuyaqala manje, ngicela ningibizele ubani, ngicela ningibizele ubani, ngicela ningibizele ubani. Yazi lokhu usukwenziswa yini? Kune-blackboard eliphambi kwakho noma kune-computer ephambi kwakho, iyadlala ifilimu. Yonke imisebenzi yakho emihle nemibi iyadlala phambi kwakho ngaleso sikhathi. Abeqala bethi bekunikeza amanzi, yawabuyisa, ayaqhila. Uthi uyadla ukudla akusangeni. Baqale bathi manje asisazi ukuthi manje senze njani. Amaphilisi ahlulekile, injection sihlulekile. Hayibo, niyalibona yini ulimi lwakhe ukuthi seliyaqala manje ulimi lwakhe liyavuvuka Nkosi yami. Selivuvukiswa yini? Hawu nomlomo wakhe washintsha manje wabovu. Sekwenze njani manje? Hawu kodwa Nkosi yami, kanti sesizokwenza njani manje? Sekuphelile ukuhlakanipha, sekuphelile ubuclever, sekuphelile ini? Ukuzazisa. Abantu abala eduze kwakho abanye awusababoni.
usubabona manje so angamehla asefiphele awusababoni kahle uma wakho self awusamboni abantwana bakhe awusababoni umkakho noma indoda yakhe awusamboni ngoba wena ubhekene nale blackboard le noma le computer le ifilimu ledlalayo la phambi kwakho. Hawu Nkosi yami lo muntu lona engathi selahlekelwa ingqondo. Hayibo nange sephefumula kanzima. Hawu kodwa Nkosi yami sekwenze njani manje? Bayaqala abantu benze njani? Bayakhala endlini. Sekuphele wonke amaqhinga. Sekuphele wonke amathemba. Sekuphakathi kwakho manje nomdali wakho nale ngilo sozibonayo eziphambi kwakho. Bafowethu ukufa akuwona umdlalo. Zilungiselele ngoba liyeza lelo langa. Sengathi umdala angasipha amandla, asiphe ingqondo, sivula amehlo, sivula ingqondo, simkhonze ngeqiniso. Sizokwazi ukuthi mangabe kufika leli langa leli athi sizilungiselele for lona, sithole ukuthi umdali ujabulile ngathi wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.